ngake ngashela izifundela ezihlala ukahlela ngaba ngithisha wami wathi selehlelwe isehlo emzini waselinga kwathiwa kufanele ngiphathe umcimbi wokuqephile ngayifikishe kuleya moto eyihleli nomfundisi uthiya ngithi bakho sakugaya uthi imali ngithi kuthiwa ngophatha umcimbi wokuqephile phambili uthi naye ngokwesithi umuzi ufuna ukuthatha isibindi sengivesi ofuna ukuhlabelela i-connected ngqo ushaya wathi noma unemikhonzo wothatha ivesi ezokwenza ukuthi inethiwekhi yakho lekashebe ungaphambaneki usethini ngobakho yabona ngokwasila ushebe sesibile ukuthi sila funeka wona uhlezi khona uthi shebe sibona ushebe sesizile ukuthi sila ushebe sesizile ukuthi sizothandazela ama-exam ukuthi ahambe kahle sekukuthi inhliziyo yakho manje uyivule bese uzizwe kashebe ukuthi thini ngoba manje kuzokwenzeka sizothandazela i-exam bese kakhulu umuntu onenhlupheko engasiyona i-exam bese izwi kashebe bese bethi wathi uyayizwa likhuluma lapho umyizwi ekhuluma lapho ngesabathi ahlala nje uzofuna ukuphelele thina sebhasa okwamanje sebhasa lesakunelazisa amayisibone ezizela baphezulu ingoma kathiwa ithi umlungwane omfundela verse 4 esibhalweni kwemfundela abasethasalweni wokuqala 4:11 abelisithi Hebrew 13:16 or 17 ushebe wathi afundiswe izingane zamaNazaretha ukuze izingane zamaNazaretha zizophatha umhlaba zingezikuphatha umhlaba zingezikuphatha ukuthi ingane yomuntu manje uvuma ifundile izifike ufanele ukuthi indoda idayise inkomo ukuze izokwazi lokho ophethe uthi ushebe afundise izingane zamaNazaretha eziyaziyo impilo yomuntu omnyama ozophuma ngakho qualified ufanele ungene kulesi sikhathi ungene olmethi ukuthi ufanele ungena benalo ungasho ukuthi uma uyingane yentombazane futhi usithele naye ukuthi ukuze umsebenzi yingakho kushebe akufunge mina ukuze mina nizophatha ukuze mina nizokwazi ukuthi abantu baqashwa ngendlela efanelekile yikho kushebe ethi akufunge izingane zamaNazaretha okunye ekufundula ngakho ukuthi ungqondo nje ofana ngemina ngisuke emqondo unyaka uzophela lozanzo lwemasters ishithile ishukuthi mina ngikuqonda kahle ukuthi ngibheke nami ngemala lezi assignment ofuna ukuthi ikhuphula wamama imagine wena ulapha abazali bakho bebangumoya umama wakho uye kwesini ayekhozini esililo ngoba efuna wena ukuthenga ngokwenza yikho abahleli balenkonzo ushebe uzoba isibusiso ngoba banicabangele into engapheli kwento zonke zokuthi uma besefika isikhathi sokuthi nihambe niyobhekana nempela bese kayisimemhle okungasizwa ukuthi ushebe bese kapheli ngokuze ifuna ngoba thuthuka ushebe wabhala nombhalo ngoba azuthi kuyofika isikhathi lapho imajority yezingane esikoleni yokungeza amaNazaretha wayeseke ukuthuthuka nokuthuthuka koMnazaretha kulethini niyafunda niyapasa ngezinto ezinhle thuthuka kuNazaretha indlela yokuthuthuka kuNazaretha ukuthi abazopasa lapha efolosi eshoko kule campus babe izinto ngelinye ezikwazi ukuthi kuNazaretha phakathi ube uthuthukisa uNazaretha ukuthi ingane eNazaretha ayishinde esikoleni ungabi ingane eNazaretha ezobhaleleka ngesikole izizwe zomile umuntu ofundile oyiNazaretha
ulindwe umhlaba lapha ngaphandle ukuze ezokwenza izinto ngendlela enobunkulunkulu. Zifuna ukuphuza kuwe. Awuyicabanga usuyi-CEO yenkampani eyiNazaretha eyaziyo ukuthi abantu lesabatha esontweni. Usu-municipal manager womkhandlu thize wazi ukuthi abantu bakhoza uNkulunkulu. Nezinto elizobe zenza kulowo mkhandlu noma kuleyo phrojekthi abantu bazobuya zizobe zinoNkulunkulu phakathi. Ya. Zikholwe zithithime ngezilalo. Kodwa ufundile ungayo uma ungenayo inswelo yokukholwa nokuqinisa abantu ngezinto kaNkulunkulu abangazisondeli kuwe. Uhlala umphathi uyakwazi kuthiwa ngibona namhlanje ufake ibhasi lesikoshi akulala uyafika. Kodwa uma uyeNazaretha uhlala uphambili. Funda incwadi yabaseThesalonika sasini ivesi 9. Nizame ukuthula. Ngoba sekushaya ama-exam akosazana insizwa ubizenethelelo ungasamvumeli umuntu ozokukhulisa enomsindo. Sekufike isikhathi sokuthi ingqondo ibe nokuthula ikwazi ukuconcentrate ifocuse ey'mpini zakho. Samvumelanga umuntu ozokukhulisa okungcono akakutshele nomlilo sekudila. Ya. Kube yilowo enze okwakhe. Ubhekane manje ney'mpilo zakho ngqo. Ube usolela no-study group eyenza ama-modules afanayo. Ungahlaleki kuma-groups ukhuluma indaba engezukuvela exam. Ya. Asebenze ngezandla zakhe. Uyinkinga umuntu uthi nama-study group uthi noma wenza presentation azamukhoshele emuva. Usukungadodibona lapho usukunakuyigroup usukuyidodha wena. Ubalulekile ukuthi noma ngabe igroup yenzani ubambe iqhaza participate. Yeah. Yebo kuba sanyala. Njengoba ushumayela nomanje kuvela bawubufakazi nophawu ukuthi iy'ngane zamaNazaretha ziyale ukuthi eNazaretha kufuneka ukuvila. Ukuba nihambe ngokufaneleyo kwabangaphandle. Umuntu bakosazane ongasiyo iNazaretha funa kuhalele ini ukuthi iNazaretha lithi iNazaretha ihamba ngenyawo leSabatha kodwa lifunge linako umsebenzi wayo. Ningantuli lutho. Yekusiza nase incwadi zakho ungavilapha njengoba sesibheke kuma-exam uzodinga ngoba into ezokwenzeka kuwe ungasho waphumeleli ngesimanga sokuthi uyivila lokuthi uma ngabe kufundwa wethu ukhetha umthombo into sozoyilala phakathi uyilale sesikole udwa kodwa ngesikhathi sokusebenza umsebenzisa yona ithi-vesi ifundwa umuntu akanayo izinto zakhe uma
esikoleni nabantu izindaba zenu ezingukufunda. Umuntu osesikoleni umbona ukuthi wenza okuyikho awumzile manje. Ubhekane nezifundo zakho. Ngisho abantu yamazi ukuthi makuye yakhona. Okungcono ukuza kakhulu esingayi kuye yakhona. Bhekane nezifundisa. Kwathi ngiyaba emzini waseshini. Sebathi singafunda sibe yinto ezinhle kodwa singafundeli ukwazi noma singafundeli ukujikeleza isonto esikhona. Ngelinye ilanga emzini waseshini sokumvangeli. Lo mvangeli uyakuthala lo mvangeli ubhala amabhuku ngesonto, wenza zonke izinto ngesonto. Kunezinto ezizinhle zemithetho eyivela ngaye uzalelande ebhalwe phansi. Inkosi yangeZulu ukubafundisi behlezi. Izabafundisi nebona imfanelo yakho bathi babasebona. Niyabona ukuthi ukubhala ikonstitution yesonto bathi siyabona. Inkosi yangeZulu lo muntu akakuthele ufanele sihlale phezulu. Waphuma umvangeli nebazi lakhe. Afuna ukuthi basentele. Yabona ngishobela ngisithi waphuma lo unene ukhibaza hayathathi. Ngoba ebalesihlalo ehlala lesihlalo. Uma ngabe ufundana empilweni nihlala nikhanyisa amalamba ezisinye emphakathini. Kodwa nifunde ukujeyisa. Ngoba lesonto linomnikazi oyedwa. Oshilo, umeseshilo sempelele. Ngisho ngabe umjazi nangabi, kodwa siwona ukujeyisa. Futhi siwona ukuthi wena uzothuthukisa lesonto. Wena okwakula uzothola uNkulunkulu. Imfundo izokukhanyela ngizwi osibalo. Amen. Mina ngitholela ukuthi kodwa ufutha amathola sezinkonzi. Angizo. Izinto zindlethe inkunzi isematholeni. Kodwa ufutha amathole asezinkonzi. Ngikhuluma ngopresent nofuture. Ukuthi uma ulapha esikoleni uyinkunzi sematholeni. Ukuthi inkunzi sematholeni sizobona ngezinto ezinhle njengalesibuyo manje. Sizobona inkunzi sematholeni. Sizobona ngezinto zenzeka umndeni wakini. Inkunzi sematholeni. Sizobona ngezinto zenzeka ushembe. Inkunzi sematholeni. Kodwa kusho ukuthi amathole asezinkunzi.
Ngiyabona ukuthi ngifakile nekabathi boviyafana kodwa ngingana abasangizwa lezi ngubo efakwe yini nakathi ziyafana kodwa ngingana inkunzi isemahlomeni kodwa ukufutha amahlombe asezinkunzi uma usesikoleni ufika uyijuniya ufika unamasinya uma ube wafika wafuna ukuhlala kudlula namasinya nashayisa bese ifakele namadokovu ziyafana kodwa ngingana ngapha sengiqalekele izimo selinda ngathi madokovu nakho semthumele iso uthi madokovu balangithuka ngaphuma abantu bazi ukuthi umfundisi ujele ngomhla ka-13 kuJulayi 2024 wabe wakanje inkunzi isemahlomeni kodwa kusho ukuthi amahlombe asezinkunzi ngaqala ingoma 221 ngizwe umfundisi ungema eningi ukuthi umfundisi uqhume network yasezulwini wothatha ivesi ekholela kushaya inkunzi isemahlomeni kodwa kusho ukuthi amahlombe asezinkunzi njengoba nilapha lezi zisebenzi mihle kangaka shela akusho ukuthi usubuyele ekhaya ngoba wena usuhleli engaka usumkhulu umshayeli akusho ukuthi usufike esidabini kunabaphathi benabasha ngoba ubula kwi-institution ophakatheni uma usufika kunohlakani nabasha sekungahloniphi ngoba wena uphethe iyathezeshoko inkunzi isemahlomeni kodwa kusho ukuthi amahlombe asezinkunzi manje ngoba uze sibone ukuthi lapha kule nsizwa kule mshayeli lapha kule ntombi kule mphathi wamakosazana kule mbukeli oyingelolandelayo sizobona ukuthi inkunzi isemahlomeni kodwa umsuba inkunzi usemahlomeni siyayibona ukuthi usemahlomeni kodwa kusho ukuthi uyiyo usho ukuthi vuma ukwazi ukukhuliseka ukuze ufike esigabeni esifanayo nesifanele uvuthiwe. Amen. Ngizolungulela izimo ngisho lezinto zifana kodwa ungenzeka ukuthi uma kunento ufuna ukuthi ngise Nkosi yamaNazaretha kufanele ngikhalela ziyafana kodwa kufanele ngikhalela ngoba le isibuyele ikhaya lapha isiyazi ukuthi amabhuku maqala kunathweni kufanele ngikhalela ifike izinkosi yamakhosi ngihamba namfundisi ayisho ngihamba namfundisi omncane ngihamba namfundisi ujele akhulume ngazokusho ngoba ngizama ukuxhuma ulayini endaweni yokufunda kwawo ngenzela abantwana endala nazi ukuthi uNkulunkulu ngoba sesithumekelela sesizwini uzonipha niphase nifunde niphathe into zenu kodwa ukhona iyodwa ofikeleni yayijona igama layo uthi inhlonipho ewumphako ongaboli uma uthiywe ngenhlonipho ayiphuphi noma ngiyiphi la siyambisa chaza omunye uprofessor uMaqala uthi lo professor iqala linezinto ezimbili ezenzeka kuba iqala uMaNtula wengumuntu oliphethe iyaphela impilo yethu lezikhamba
libulawe yithwele likhamba ngaphakathi kukhaliphile. Uyabona bona esikoleni ungafuni ukuthi ube nezinto ezikhamba ngaphandle eyizokuthokoza njengekhanda ulibuya kuziphela. Kodwa yifuna ngabe uqeda ukufunda lapha ube wuwo phakathi ikhanda lokuvela emhlabeni ukuze impilo iqale. Uma sizovumela amagobolo ngeqanda aphithizwe inhlupheko esidlula emhlabeni siyalishibhisa ukholo lwethu. Uma sizovumela amaqanda esiyiwo atholoze izifo nokweswela nokuthi uhambe ekhaya waqashelwa impuphu iqashwa ku-10 kg wathi uzophila naye-less bese lokuthatha ukwenze kube yiva ezohlala ikhanda lakho eyakhipha izophela. Ngoba into ozosuyenze uzosukufunza indlela ey'sheshayo zokuthi ngoba selithobozekile ikhanda akungeni izinto ezibenza liphile kanti sezodlulela abantu. Kodwa umphakathi eqandeni okuyimpilo umthokozo uphumela ngaphandle abantu ababona ukuthi lo uphume ekhaya uzelwe ekhaya lo umntwana kaNkulunkulu lo uphume emphakathini ophilayo. Uma uzovumela ikhanda lakho lakhontoza abangani bakho ngokuthi ukufuna ubhizi kunje umuntu athi anganasambe siyophila asasambe siyophila. Phela basho noma ayikho njengayazi futhi ayikho njengayazi asasambe siyophila. Wokwazi ukuthi lo muntu uphethumeze uthokoza ikhanda lakho. Athumulayi umakhaza namhlanje kodwa sinayo egayeni ngibona kufundwa khona ake sihlale endlini esingethixo sibothuwayo uzongena wenza amalayika 1,000 kanti labo baphakathi lapho 1,000 okungaphazi kuwafunda ukuze ufike iqanda. Kodwa lo muntu wethu ngiyakwazi ngaphumela ekhaya noma ngabe umakhaza nokhathi ingubo noma ngithatha ithawula noyisoka ngalo lapho ngithi yini engishoda ngayo mina ukuze ezemnyama inginike iphesenti elambelile enganeni esisekhaya eyingane yabazali ukuze umsukhulo ziqala uphumela phansi babona ukuthi lo ekubela indaba esikoleni lo ubena ukuthi ufuna ukwenza njani. Amen. 16:7. Uthi yona weswele ona uqambele phakathi besifika ya ngoba uNkulunkulu uyathokoza nemnikelo engaka. uNkulunkulu akajabulela ukuthi uzokuthela umfundisi uje idazi aligobile ushinga yawo engembethe ya uma semfundile yaphasa layinto enkulu kodwa wonke umuntu ngaphansi komhluzela uphathwa ngumthetho. Nibalalela abantu abavulayo nibathobele abantu kusuka kubazali benu nabantu abadala endaweni yesikuyo nabantu abahlela hlukene noma bekukhonzi naye kodwa umthobele umuntu ngoba mdala futhi umhole nakuyo ya ngokuba balinda imphefumulo yenu umonila lodwa lapho uzobona ukuthi umuntu okhulayo ubaluleke kangakanani sekwasikwazi ukufihla ngemishini wakhe futhi bayakuphendula ngayo ngoba abantu mabengakhuluma ngobikho ukuthi bathobele bengakhuluma ngeqiniso uNkulunkulu uyofika babuze ikakhulukazi abantu abagcotshiwe basesikhaleni sokuthi uNkulunkulu uyofika babuze athi lokhu wakwenzelani athi umfundisi ujela akazangitshelela ukuthi akwenziwa sekuyobosha umfundisi ujela ya ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bengakoloni akufanele umfundisi walelizwe
majokofu nabafana balelizwe nabashumi balelizwe nabahokeli balelizwe baphatheke kabi ngoba sekusuke ingane yakithi kwashabisa yazofunda eshoko yayisiphatha noplastiki kodwa inazayo kufuneka bathokoze ngasebathintana umoba baba ungabiphizwe siyababongela abaphathi bezwe ngendlela yiyo ukhona isifundo esifunda lapha okuthiwa i-auditing. Lesi sifundo ukhona abantu abasiphilayo abasebenza ngaso. Lesi sifundo manje kuthiwa usungumcwaningi wakho. Kunabantu bafunda abaphezulu abasebenza umsebenzi wokucwaninga isikhungo sokuthi sisebenza ngokuyikho. Laba bantu ake ngikhuluma ngefoni bezwele ngihamba ama-auditors uma efika uthi uzosiza abantu abawu-2000 bafuna ukusiza abantu abawu-2000 uma basiza abawu-1999 funa uphendule ukuthi lo yedwa umsizana uma basiza abantu abawu-2001 funa usho ukuthi lolo sumsiza ngizumthathaphi angazi abafundayo amen. Uma uzosiza abantu abawu-2000 ngethize uma basiza abawu-1999 bathi lo yedwa umsizana uma uthi ngothola asizale imali yakhe uma basiza abawu-2001 phezulu uthi usumthatha lo-2001 ofisa usenza kahle sekufuna uzokhaza ngiyamanisa kanjani ngalento sesibuya sengathufuna esikufundayo okuhle ungenza singathwangile kahle sengathufuna okuhle kungenza leli bandla singalihlaziye kahle kodwa kube yimfundo le ezokwenza ukuthi uNkulunkulu awenze siphile uNkulunkulu awenze ukuthi sinike impilo sesibili uNkulunkulu azokwenza sithenge imvunulo siye egcawini uNkulunkulu azokwenza sihambe uhambo labolengwe sikhululekile ngoba ukufunda sikhona kusinike iphalishi lokuhamba ngendlela kasheya kodwa kungathi ngokusufundile ufundele ukucwaninga bese ucwaninga into eyasiwa nayo ngasikona okwakho ukuhlale phansi ukhonjele ngoba uma phela umcwaningi kuleli banga ayikho into philise eshiwoyo bangiphiwe